Sanibona emakhaya igama lami Scelo Ngubane. I'm an inspirational speaker. Today we have our special guest. Please introduce yourself. Sanibonani emakhaya umngilelayo uNanhlanhla wakamdluli obizwa ngoNamdluli. Yes. Yes. Namdluli. Tell us about uNamdluli. Where does the name Namdluli come from? UNamdluli is just a stage name. Igama lami nguNonhlanhla isibongo sami ngakamdluli. Masicheck amaZulu athi Mamdluli. Therefore ngumSwati mina kuthiwa Namdluli. Oh. Then I created that name. Kahle kahle akusiyimi ugogo wami avela ngibiza ngoNamdluli. Wow. And then sonke kahle kahle nje savele sathengisa ngoNamdluli. Wow. And then music. We are from maybe family that sings. Qale nini ukucula? Ukucula ngiqale ngisesemncane kakhulu ecreche eSunday school. Yo. Ugogo wami uyahlabelela, umama uyahlabelela, ngabukela kumama wami, ngisathi ngibheka umama wami, ngabukela kumamncane wami like wonke umuntu uyahlabelela, ukhe yabo. Uthi nawe uthi uyahlabelela uvela ubone ukuthi lento ikhona bese uyaqala uyakhuthala ke into. Isegazini le. Isegazini, Wow. isihambe emndenini into Okay. efana naleyo. From Sunday school. From Sunday So you school. grew up in church? Yes. Okay. Echurch nasekreshi behlezi kuculiswa mina before sidla umdoko. Yo. Yeah, sihlabelele ngishaye ingoma bese siyadla nje. Wow. So spotlight nje into soyijwayele. Into ngijwayele kodwa ayijwayeleki. Ajwayeleki, is Yeah, it? You still have maybe fear or stage fright? Siyahlonishwa istage kakhulu. Okay. Ngoba uthi uma nje ubheka abantu vele ubone ukuthi la ayingangami ke le. Kodwa ngiyathemba ukuthi umthandazo breaks all protocols. So before you go to stage, you pray and meditate so that you can. A lot. Wow. A lot. Ngicala ukukhuleka ngisesekhaya because uNkulunkulu uthi ngimeme kuko konke okwenzayo. Therefore I invite God kuko konke engikwenzayo because angeke ngikhona ukuma lapha ya ngawamamandla. Yes. Angikhoni mina. But uma ngitshela yena ngithi God kunje kumele ngiyohlabelela endaweni thizini. Therefore before ngifika every time abangaziyo ngifike ngithandaze kuqala. Wow. Because ngisusa uvalo nakhona futhi ngibonga uNkulunkulu ngalokho azokwenza. Wow. Yeah. And in terms of music, I think khona ingoma obuyithanda Sunday school, if you remember one. Eyiphi oyithanda kakhulu, and if you can sing it kancane nje sikuzwe Sunday school wawuthini? Angithi uNkulunkulu uthando lwakho yithi nabantu lukhulu. Yabona leyo ngoma bengithi mangihlabelela. Engithi uyaqhubeka, asithi nje kancane. Wow, okay. No, le ngoma ngiyayithanda ugogo wami Sunday school. Bathi hlabelela Nhlanhla. Ngithi thini ingoma? Bathi cula lethi uNkulunkulu. Lapho angikwazi kahle nama lyrics ngibesane ngihlabelele nje noma kanjani. Kodwa every time angilekho ngicula iyahlangana ingoma Sunday school. Bekuyiyo nje ingoma eyaziwa ngami. Make ufakaza ngihamba ngicula ingoma yami. uNkulunkulu ngihlale phansi. Wow. So wena abantu bebethi mabaza maybe bazokhuluma wena boza nomhlabelelo. Bengihlabelela nje. Nempendulo zami ekhaya ngithi ngiyaphila. Wow. So you always musical? Yes. Oh, great. Currently what are you doing in your music? Music? Yes. What am I doing on music? Yes, wenzani manje? I saw ubucula lapha eThulas MTV usijabulisa and what else are you busy with? No, ngizimisela ukuthi ngiqhubeke ngomhlabelelo. Okay. Ngiphilisa abantu ngomusic. That's the aim. Angikhona ukuhlabelela bese kungabi khona ophilayo ngalokho. Makube khona osizakalayo okungenani. Makube khona othi Namdluli ngezwe iphimbo lakho kwezwakala into enje. And nakhona mangibhala ingoma makube ingoma ene meaning or mangenza something makube nesizathu ne meaning ne purpose yonke into engiyenzayo ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu angisize kube ne meaning ngayenza into ejabulisa mina phela makube khona osizakalayo ngalokho nje. Wow. So ngizimisele ukuthi ngiqhubeke ngomhlabelelo abantu babusiseke. Wow, uhila abantu in their souls. Injalo. Bathi umhlabelelo uyamwenza njani? Uyamthokozisa odabukileyo. Yes. So in your own private space, you always in music, or there's something else that you're doing apart from music? Mina I'm still a student. Okay. Ngiyafunda kakhulu. I believe
ukuthi kumele ufunde. Knowledge is power. Yeah, knowledge is power. I believe ukuthi isikolo sibalekile futhi sizokusiza nokuthi uhlangabeze amaphupho akho. Isikolo siyinto eletha leya dignity kwezinye izinto, because angeke ngithi kuyi-must ukufunda, kodwa hayi man, kuyi-must ukufunda, because uthola ulwazi, ufunda kabanzi kuze nawe ukwazi ukuzimela, ube umunye umuntu obukade ufisa ukuba usakhula. Ungagive up ngenxa yokuthi mhlambe sewuyahlabelela bese uyayekelela konke. Stand up, you can do it again. Wow. What are you studying? Ngiyenza i-financial management e-TVET. Wow. Yes. Ezayimali. Ngidila ngemali, ngiyayifrostana. Frostana imali. So nje masikhuluma ama-percentage or 10% labo uyabala ukuthi imalini le. Ngiyazi kahle, angisacabanga nokucabanga, ngiyazi ke ukuthi le I know man, yi-10% kaloko. Also, I think it's good for an artist to also have financial knowledge. It's a big thing. We've seen a lot of artists mazifika ngasemalini, they overspend or sometimes they go broke because they don't calculate finances. Ba-check ukuthi le mele ngiyenzile, le ngiyenze. No man, mangenze le makwenzeke so. Bavesane basebenzisa imali, ngiyacabanga ukuthi kuyasiza kwesinye isikhathi ukuthi u-check indlela usebenzisa ngayo imali. So before you chose the course, yini ekwenze waya to the finances? Nami ngitshela ngazi ngoba lento le kahle kahle inzima. But you went for the difficult one. Yes, ngivele ngakhetha yona nje ngathi ay le ngathi izongisiza. Ngizofela khona. Okay. Ngizofela khona, let's do it. So my challenges don't scare you. Mina ngilo muntu lo ofela khona. Wow. And ngiyafela khona kwamampela. Yeah. Yes. Wow. Angisabi ukuzama because uzama uhlulekile ngithi. Yeah. So ngizoqhubeka ngizamile ngize ngifike la ngifuna ukufika khona. Oh, great. And then support from home in terms of your music. Are they also excited about the journey that you've taken? Very excited, very excited. Ngikhumbula nje ugogo wami yabo sihleli endlini. Wavesane sa compose ingoma sihlelele kungana gesi. Sa compose ingoma ngizibuza athi gogo yabona le eyakho, like bekumnandi, like bayanginikeza lento ukuthi qhubeka ungakwenza. Wow. So they are supportive ngendlela yesimanga. Wow. Yeah. So in terms of also composing, so kwenzakalani when you compose? I know le yakho nogogo bekunganagesi, but normally what inspires you to compose? Reading iBhayibheli. Okay. Ukufunda izwi lenkosi kakhulu kuyangisiza. Because mangifunda izwi lenkosi thola ukuthi ithi babusisiwe othemba labo likuJesu Kristu. And then I changed that statement. Ngicela ukuyibiza nge-statement bese ngiyenza ingoma. Wow. Yabo. Ayilula kanjalo, but ngithatha lapho nalapho bese ngikhiphe something engibona ukuthi le ingasiza umuntu. Ngiqaphelisa umuntu ukuthi no, qaphela la uthi uNkulunkulu konke kuyenzeka kuye, wena kholwa kuphela. Ngigqizelele la ekukholweni because people are lacking ekukholweni. Yeah. So ngivesa ngiqindezele ngapha ekukholweni ukuthi kholwa. It is possible. Keep on trying. Yeah. Don't give up now. It's possible. You're also a preacher. Yeah. Okay. And what's your favorite scripture? Or scriptures? Maybe una 10. Yay. Ngispam. Uyatubula kama-verse. No, ivesi ehleli enhlizweni yami Hubo 119 verse 11. I'll keep your law in my heart so that I will not sin against you. Ngiyakubeka izwi lakho Nkosi enhlizweni yami ukuze ngingone. Ukubeka izwi ngingaqhaza. Yeah, you can. Yeah. Ukubeka izwi lakhe enhlizweni yami ngichaza ukuthi konke okusezweni likaNkulunkulu mangikwenze makuhlala enhlizweni yami makube into engiyenzayo ngingakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uthe ezweni lakhe ukuze ngingone mangihlale ezweni lakhe ukuze ngingone mang-meditate ngezwi mangilokhu ngilivula ngizikhumbuza ukuthi hayi uNkulunkulu uthe ungesabi. Fear not because mina ngikhona ngizokulwela. Hayi man, linda esakhe isikhathi asikafiki sizofika. Therefore I understand ukufunda izwi likaNkulunkulu kuletha enye into man, libuyisa ithemba. Yes. Libuyisa understand ukuthi kuzokwenzeka. Bekezela.
So most people, when they go through challenges, abanabo abantu that they can speak to sometimes, people of your caliber, abangakwazi ukuthi babanikeze that hope. And I think platforms like this where you speak to them is very, very important. Yini enye mhlambe that you do in encouraging people? Kahle kahle bengakakhoni kahle ukuthi ngi-encourage abantu, bengakazithembi, ngingakabi nalo lento ukuthi ngiyakwazi ukukhuluma. Ngaqala ku-TikTok ngayenza ama-video woku-encourage. So ngiyazama esikhathini esiningi ukuthi mangikhulume, because kwesinye isikhathi ngiye ngibona abantu bayahluleka or bagcine bayenza izinto ebekungamelanga bazenze, ekuyinto ebeyingasolveka kwaleso sikhathi. Kodwa umuntu avesane ayikhe emoyeni into, yabo, ngifeel ukuthi kube ngimtshelile man, wayingakhulumanga into efana nale kuze abantu basizakale. Kwesinye isikhathi ngishaya unembezi ukuthi man, kukhulumile, khuluma, ungathuli, because kukhulu uNkulunkulu engikhulu ukuthi engakhuluma ebantwini bese bayasizakala. Sekusele emahlonini nje kuphela. So you also have amahloni? Kakhulu. Eish. Kakhulu. Ufuze bani-ke ngamahloni? Eish. Umkhulu ngoba phela ugogo ukhulume ngayo ukuthi uyacula. Mhlawumbe uyumkhulu beyanamahloni. Ucula masisodwa endlini. Umama kahle kahle. Ngisho ukuthi ngifuza umama. Yeah. Kodwa ugogo wami wayenamahloni kakhulu. You're speaking about her in past tense? Yebo, ugogo wami useshile emhlabeni. Oh, sorry about that. Yeah. Ugogo wami kwakumuntu ongikhuthazayo, obuyisa ithemba. Ngisho ukuthi bekuwumuntu othi, "Hey, phakama, usesenokukwenza. Ungazitsheli ukuthi njengoba ufeyile lokho konke kuzofeyila. Usesenokwenza. Yenza so, wenze so. And uma ngenza ngiyakutshela, I'll never go wrong." You said you composed a song, no Gogo? Can we hear mhlambe phisinyana nje? Yeah. No man, ngicela ukuyikhuluma because ama-rhythm nako konke akukahlangani. Okay. Yabo, ithi imiqhele yethu soyinikwa masifike ekhaya ezulwini. Thatha uJesu uzokwenzela konke. So i-chorus. So ngelinye lamalanga ngizohlanganisa. Yeah, we're talking about that. Which one do you like between worship and praise? And you said you love worship. Ngithanda indumiso kakhulu. Why? Indumiso ingihlangabeza noma ingisondeza kuNkulunkulu. Because ngiyathanda ukuthi ngixhumane noNkulunkulu. Kuwumuntu ngicela ukusho njalo. Kuwumuntu engikwazi ukuxoxa naye. Ngihluleke mhlawumbe ukukhuluma nomndeni kwesinye isikhathi. But mangixoxe noNkulunkulu angisoze ngadangala. And futhi I know ukuthi ngathi inkosi, uNkulunkulu ususeduze nabantu benhliziyo zabo eziphukile. Namehlo wabo aqola inyembezi amanzi. Therefore I believe ukuthi mangiza kuNkulunkulu angeke avuma ukuthi ngifike kuleyo point ukuthi inyembezi zehle ziwele phansi. Ngikhuluma noNkulunkulu kukuhle, ngikhuluma noNkulunkulu kungekho kuhle. Kuze ngazi ukuthi uma khipha izwi elinje kumele ngenze so. Injalo nje ngiyawulalela kakhulu umoya engcwele. Indumiso. Yes, we are talking about indumiso. Yes. Indumiso ingithumelela emthandazweni. Okay. Ngiyakuthanda ukuthandaza. Ngingakadumisi angikhona ukuthandaza. Angisho ukuthi ngifuna into ezongistarta, but yebo ngisho vele. Iyangistarta indumiso ukuthi ngikwazi ukuthandaza. Ikufaka to the tune that you want. Yebo. Wow. One thing ngahlabelela ihubo lendumiso, ngathandaza. Ngizwa ngathi konke kuphelele noma kungasalunganga. Bara ngizwa ngathi man, konke kuphelele. Kuzokwenzeka ngesikhathi. And futhi ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu angeke angidlulise ezintweni engikhona ukuzinqoba. Therefore, I sing amabonda wasekhaya yazi. I sing, I pray. Therefore ngiyasukuma ngibamba yonke into ngibamba ngiyi-one ngifuna ukusizwa because ngiya-understand ukuthi khona into esengistartile manje. Ngiyenza konke nje ngesikhathi esincane. Wow. Angisifuni nala ngifike kulesikhathi ukuthi ngiyakwata. Ngiyasiziba isikhathi esifana naso. So you don't get angry? Ngiyakwata. Mangikwata bese ngiyahlabelela. Ngeke uzubone mangikwatile noma ngakwatanga. Because mangikwatile futhi ngihlabelela kakhulu ngikhipha nale voice engenayo. Mangikwatile ayikho kodwa ngiyayikhipha ngenza sure ukuthi ngiyishayile soprano Nkosi yami. Ngikhiphe yonke kodwa ayikho.
mangiqeda ngiyathandaza. Bangicinga ekhaya unhlanhla ukuphi ngizikhiyela. Abezwe-ke sengiyanyusa ivolume ngathi ngikhuphula i-transpose. Thandaza kwangempela bese-ke ngiyazi mangisuka lapho ngithintitha amadolo wami, qhubeka nosuku. Seku-right. Seku-right. Wow. And angifuni ukukwata Nkosi yami. Why ungathanda ukuthukuthela? Akukho kuhle ukukwata. Because uma ukwatile ugcina wenza nezinto obungayimiselanga uzenze. Ugcina uthatha nenqumo la obonayo ukuthi lesi akusiyiso kodwa ngoba ukwatile ngempela uzosithatha. So apart from family, who else is your role model maybe in the music fraternity? Ntombela. Okay. Sindo Ntombela is the best. Noma ngikwatile ke uyangisiza ukuthi ngihlabelele ngimfaka la ahlabelele. Futhi akahlabelele usisi uyathandaza. Yabona umthandazo. Yo Nkosi yami Sindo Ntombela. Yeah. Uyathandaza. Uyadumisa. Uyena kumuntu ongenza ukuthi eyiphi ingoma yakhe maybe that it's your favorite? Sibonke abakholwa kuye. Bayokuhamba naye indlela yonke. Nele ethi kunomehluko mase kukhona yena. Kuyezwakala masefikile empilweni yomuntu. Mase iqhaza nje uvesana ubona ukuthi hey ngempela kunomehluko. Yini ebaluleke ngokuthi ube ne role model? Mhlambe what role? We know ukuthi role model is really about role playing. But yini ukubaluleka kwe role model in your own life? Ngithi kubalekile, I'm sorry to say that. Yeah. Kodwa kuhle ukubukela into enhle emntwini. Yeah, ibe yinhle and kube yinto ekukhuthazayo ukuthi noma na ungakwenza mosilokho. Angisho ukuthi kopa mara uyabona ukuthi kuhle man lokho. Maybe borrow, don't steal. Yes, ngiyaboleka. Man mayedumisa ukhe ubona uunderstand ukuthi no man uyangifaka khona la ngifuna ukufika khona. Bese ngizithola sengi-right nje kukho konke. You take a leading role mawuse stage. Is it something that comes mawuse stage or you plan it mase seyihambe ingoma? Angiplan yazi angazi nami kusuke kwenze njani. Ngifike ngitshela ukuthi ngicula uJesu wami uyaphila. Ngifike ngimcula hawu mangithi kungene enye into ngingazi nami ukuthi ingene kanjani. But kuvesane kube yinto ngithi Nkosi ngiyabonga. Yeah. Mina bengikhona ukukwenza lokho. Manje wena ubukhona. Wabonisa ukuthi kuyenzeka kuwe. Yeah. Angiplani lutho Nkosi yami. Vele kuzenzakalela. Kuyenzakalela ngikhethi iculo. Ngithi nali iculo ngiyolihlabelela nawa mathathu. Nkosi iba nami. Yihu iculo elinje ngiyawa mention. Ngimtshele wona ukuthi awazi. Angangihami phambili. Akawazi. Therefore mangifika phambili ngihlabelele mase ngihlabelele ngibona ukuthi hayibo nako kunye kuyeza. Wow. Ngigcine leyo gcina ngasayiculanga because kusuke sekunwebekile. Semi-flow. Sekwenzeke ngendlela uNkulunkulu athande ngayo. What are your future plans in your music? Ngiyafisa ukuqhubeka ngomusic ngingawuyeki kube yinto engiphilisa ngayo abantu. Makube yinto ephilisa abantu. Umhlabelelo wami ngiyakhuleka kakhulu ukuthi mawuphilisa abantu, mawubuyise ithemba emntwini, mawuhlalise umuntu kuNkulunkulu, futhi mawubuyise kakhulu abantu abasha. Okay. Abantu abasha mababuye kuNkulunkulu. Bayabona uNamdluli ehlabelela bathi yazi ngiyakwazi ukuhlabelela awuthi ngisukume ngikhulume noNamdluli ngiyatholakala angiphakemanga. Siyakwazi ukuthi sixoxisane sikhulume. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu angayenza njalo nje asondeze abantu abasha kakhulu. Yeah. Babuye kuNkulunkulu. What advice, I think I wanted to ask you the next question, what advice can you give to the young musicians mhlambe who want to be like you, who say nami nginalo italente mara ngiyasaba angazi ngiqalephi, what must I do? What advice can you give them? Ngingasho ngithi funa ulwazi kodwa ungafuni ukufana nabo. Yeah, because now sorry. Kuyingozi kakhulu ukufuna ukufana noNamdluli. Ngoba uzofuna ukwenza izinto uNamdluli azenzayo. Kanti wena kukhona lokukhona okufihlekile. Loku ongathi mawungathi uyadubula bese kusizakala abantu abaningi. Manje ngoba wena sewuhlele engqondweni kaNamdluli, sewufuna ukukopelela, ungakopelezi. Yenza into uNkulunkulu akuthuma ukuthi uyenze and excel it. Uyenze ngokuyikhandla and uzethembe nje kuphela. Ilokho. Oh wow. I hope that
whoever is watching today is going to be inspired by your story, because this was a stage. We're excited about your music. What can you give maybe as your closing words of encouragement to Ababugele Makaya who are watching you and who love your music, who also want to follow you? Maybe if you can give us also your link, where how do we find you and all of that, you can share that. Ngingaqale ngithi ngiyabonga kakhulu kubo bonke abantu abangisapotayo, abalandeli bami. Ngithi ngiyabonga eke-Spire Dankie, inkosi nenze njalo. Ngiyanithanda. And futhi uNamdluli uyatholakala ku-Instagram, Facebook, TikTok, yonke indawo. Search uNamdluli Nonhlanhla uzongithola. Ngiyatholakala. Ngiyatholakala. Thank you so much for visiting us, and thank you very much for giving us, your insight, to share also your story about who you are. Now we know Namdluli and we know where you are going. Nagoze finance, mhlawumbe mangabe siyadideka, we know where to get you. Thank you very much. I hope Emakaya we have been inspired, and if you are a musician and you are looking at yourself and say, "Yini engayenza manje," here's a light, follow the inspiration, and may God bless you and may God be with you. Thank you so much.